but futhi nakhona ke ukuze ubone ukuthi mina ngendlela engakhiwe ngayo noma ngabe kuthiwa ngiyabufisa ubugebengu bokuthi ngidle emazi abafowethu ngingayidla imali abafowethu kamnandi futhi ngingazidla nje imali abafowethu futhi kamnandi. Ikuphi mhlawumbe ufisa ngempilo yakho nje ke ngalomkhakha noma mhlawumbe khona mhlawumbe okunye ongafisa ukwenza ngaphandle kwalokho? Malume ngaphandle kokudansa iphupho lami likhulu ngoba bengifisa nje ukuthi ngibe nebhizinisi lami lama catering yabona iqashwe izinto amatende ngibe nokudla okuphekwayo yonke into nje. Uyakuthanda ukupheka? Yeah, ngithanda ukupheka. Ngafunza ubaba. Okay. Yeah. Baba uyaziyela ebhodweni. Yeah. Kabi. No vele ngithi chef abaningi abesilisa. Yeah. Yeah. Angiyakuzwa mfethu. Mhlawumbe bafisa ukuthola ke mabefuna uzonandisa uthi uzonandisa bakuthola kanjani? Ngiyatholakala ku TikTok. But ke manje sekunzima ukuthi ngishiye inamba yami ngoba manje sinesimo lesi esibuye singiphathe kabi. Maye ngcono ukuthi ungcini bazobacela amanothi. Amanothi manje. Ngcono mangabe uzongena nje ku TikTok ubheke uMashamasa wasebhulwa. Uye kusisilwe ngihamba naye ongiphusha nje ku TikTok bese kuba bazokuxhumana noMashamasa. Mashamasa. Ngiyathola ke manje. Mashamasa wasebhulwa. Bese kuba umalume wami ke uJobe uSithole nabo futhi boy 2 ku TikTok. Okay. Na ku Facebook futhi ngikhona uStufuza SA. Ipage lami Facebook likhona futhi uStufuza SA. Stufuza SA? Yeah. Awuthi ke kusidansela la khona sokhombisa abalali behlabe ukuhlenza uxhumana. Yeah. Yeah, ingoma kamakhathi le. Ikana ma. Iright angihle ngoma. Hayi ake sambe ngayo mkhulu. Shela Stufuza lapha eMsakazo Mkhosi FM. Yeah, that's special. Yeah, my God. That's special. Now singane mo zizobona kahle. Oh. Just a dispenser. Ha. Sanjala chat. All right. Hey, the clip is just yeah, my God. Oh. Makazi funa ngayibona le.